Namhlanje ngithe othi ngikhulume nani indaba zey'ngoma. So isikhathi ngoba isikhathi 5:30. Khathele akuvukekanga-ke namhlanje, bemele ngivuke ngo-5 kodwa-ke so sengizoqala i-run. Ngibonga ukuthi niyangijoyina kule journey yami. Asibambe tshofo. Yazi into engiyifunde ngami ukuthi ngiyashesha ukukhathala. Hayi ukuthi ngiqale kudala ukugijima, ngizaqala manje kodwa nje ayikanyiwe. Hhayi ngizengithi ayingeke indlela engiyikhethile namhlanje iyangigqilaza. Nginako enye into futhi engiyinothisayo ukuthi kumnandi ukugijima ungadlali music, just uzimamele nje. Ngithini manje? Yabona sengilahlekile, ngingena laphayana kanti iphelile indlela. Ngidlule nala manje, ngishayama ibloma yini? Ngishayama ibloma yini? Inala. Ave kunzima ukukhuluma nekhamera, abantu bayangibheka nanda. Ayingeke inyawo zami sezibuhlungu phela, soze ngife. Ula asibangele umuntu usifakile. Ubuka intaba ekusamele ngiyikhuphule. Jesu. Eyokhalisa intaba. Songitshela ngintaba. So, wala. Yabona ngidlulaphi? Ayingeke